Happy Sabbath, everyone, especially our Northern Sabatha Hemisphere elihle family. kuwo wonke umuntu, Realize these kakhulu kakhulu opportunities are abe-Northern holy Hemisphere. convocations, and so it's really Siyazwisisa special to be ukuthi with you la today mathuba la and okuhlangana privilege. We have a fair bit of abalulekile material. kakhulu, futhi-ke sinento eziningi. I did forget. Go ahead. Ngikhohliwe. Happy Sabbath. Sabatha elihle kini nonke. It's a privilege to be with you today, and I realize it's a holy convocation when we meet like this. Kuyisibusiso-ke ukuba nani, futhi ngiyabona ukuthi kuyinto ebaluleke kakhulu uma sihlangene kanje. We have a fair bit of material to review today, so we'll make a start with prayer. Kunento eziningi ekumele siqhube namhlanje, sizoqala kodwa-ke ngomkhuleko. Please bow. Singaguqa. Our loving God in heaven, we thank you for the opportunity to come together today. Nkulunkulu wethu onothando, siyabonga ngale thuba lokuthi sihlangane namhlanje. We invite your presence and all the heavenly host. Siyamema ke ubukhona bakho ney'ngelosi zakho. May you guide our discussion and help us to become more firmly established in those things that you have taught us. Ngathi ungayiqhuba le nkulumo yethu, usisize ukuthi sigxile kuzo zonke lezi zinto osifundise zona. We wait on you and thank you in Jesus' name. Amen. Silinde wena futhi siyakubonga ngegama likaJesu. Amen. So today I'm going to review a study that was presented for the Spanish world. Namhlanje ke ngizobheka isifundo esapresentela izwe amazwe It is a broad ase-Spain. Review of some of our teachings. Iyinto ke ebheka okuningi We're okwalezi going to start in esifundisayo. 1996. Izoqala ke ku-1996. The Time of the End magazine is written. Yabhalwa ke i-Time of the End magazine. And we now realize that prophecy has been fulfilled in 1989. Futhi ke sesiyazwisisa ukuthi isiprofetho sigcwalisekile ngo-1989. Daniel 11:40, uDaniel 11:40, part B, i-part B has been fulfilled. Igcwalisekile. The next thing to happen is Into Sunday ke law in the United elandelayo States. Ezokwenzakala ukuthi kuzoba ne-Sunday law eMelika. It's an exciting message. Into ke Because now ethokozisayo. Prophecy has been fulfilled in our generation. Ngoba manje isiprofetho sesigcwalisekile esikhathini sethu. Prophecy is no longer a thing of the past. Isiprofetho manje akusaseyona into yamandulo. Of 1844 and 1798. Izinto zabo 1844 nabo 1798. But Sunday law didn't come next. Kodwa ke azange kwafika iSunday law ke. Instead, we saw 9/11. Kodwa ke sase sibona u9/11. And now we were doubly assured that we were the last generation. Manje ke sase sikhuthazeka kakhulu ke ukuthi ithini isizukulwane sokugcina. We immersed ourselves in Millerite history. Sangena ke sagxila kwi-Millerite history. In Revelation 8 and 9. Revelation 8 and 9. And we knew the next thing that was going to happen was Sunday law in the United States. Sasesazi ke ukuthi enye into ezolandela manje i-Sunday law But yaseMelika. Sunday law didn't come. Kodwa ke futhi yangezi i-Sunday law. 27 years after 1989, we get to 2016. Kwadlula iminyaka ewu-27 ke Safika ke ku-2016. And it will be revealed that Daniel 40 part B contains future prophecies. Kwase ke kuvezwa lapho ke ukuthi uDaniel 11:40 part B unezinye iziprofetho futhi. Battles called Raphia and Panium. Izimpi ke ezibizwa ngokuthi iRaphia nePanium. Then would come the Sunday law. Bese ke ima kuzofika iSunday law. So Raphia was a battle, Panium was a battle. Kwakunempi ke lapho ekaRaphia nempi ekaPanium. And then the Midnight Cry message came in 2018. Kwase kufika futhi ne-Midnight Cry message ngo-2018. And we understood that 2016 and 2018 were also battles. Sase sizwisisa ke lapho ukuthi 2016 no-2018 nazo And we could now bekuyizimpi. give dates to Raphia and Panium. Futhi ke besingakwazi manje ke ukubeka ama-date kaRaphia nakaPanium. All of this was based on an understanding of Pyrrhus. Konke lokhu ke sikuthatha ke noma ekuzwisiseni uPyrrhus and World War II. ne-World War II. That taught us two streams of information. Ngase sifundisa ke i-two streams of information. And spheres of influence. Nama spheres of influence. And then World War I would be open to us. Bese ke World War I ubekazovuleka And that ke took us back kithi. to 9/11. Lokho ke kwasithatha ke kwasiphindisa emuva ku-9/11. And 9/11 would now become 2001. Manje ke no-9/11 wase uba u-2001. We realized it was much bigger than one day. Ngoba sasesibona manje ukuthi inkulu ukudlula nje i-date eyodwa nje kuphela. We looked at the Gulf War and the Iraq War. Sabheka ke impi i-Gulf War nempi yase-Iraq. And countries like Yemen and Syria and Venezuela. Sabheka nezizwe ezifana nabo Yemen, Syria neVenezuela. Libya, Iran, Ukraine. Ne-Libya, ne-Iran, ne-Ukraine. They come into focus and now we realize we have a global message. Saqala ukuzibhekisisa kahle ke manje sase sibona ukuthi nomlayeza wethu uwumyaleza othinta umhlaba wonke. Between the king of the north and the king of the south has become more complex. Lempi le phakathi kwenkosi yaseningizimu inkosi yasenyakatho ijulile. Unpack that 1989 was a deadly wound followed by a death. Sase sibona futhi nokuthi ke u-1989 kwaba nokufa lapho inxeba futhi nokufa. And then that at the end there would be a deadly wound and a death of the king of the south. Sasho futhi ke sathi nasekugcineni kanjalo kuzoba nenxeba bese kuba nokufa kwenkosi yaseningizimu. Is tied in to this message more tightly. Manje ke sesiyabona ukuthi ne-Sunday law seyangenelela kahle lapho kakhulu. So were we wrong in 1996? Manje ke ingabe sasenza iphutha yini ngo-1996? To unpack 2014. Sikaqali nokuqala ukukhuluma ngo-2014. In this history we open Pandora's box. Lo mlando ke sase sivula into esithi iPandora's box. That's just full of events that we don't have a board large enough to write on. Kugcwele nje izenzakalo nje eziningi nje esingakwazi nokuthi singazibhala ebhodini. Something that was initially very simple Into eyayisimple over 30 ekuqaleni years of development has become quite complex. Ekudluleni ke leminyaka le eyi-30 isibe yinto ejulayo kakhulu. And this is all half a verse. Konke lokhu ke kuyivesi elilodwa nje, ihalf yevesi. Unpacking 2014 and all the history that follows it Uma ke sivula u-2014 nawo wonke lo mlando olandelayo gave us clearer insight into the Sunday law. Kuye kwasibonisa kahle kahle i-Sunday law ukuthi injani. Daniel 11, verse 41. UDaniel 11 verse 41. If this half a verse was this complex, Uma ke le verse le encanyane kangaka ejule kangaka yona, why would we expect verse 41 to be simple? Sizolindela kanjani ke ukuthi verse 41 yena abe It's lula? taken half a verse and all this complex external events Kuthathe to lead up to ivesi Sunday law. Ihalf yale verse leli nazo zonke lezigameko ezijule kangaka ukuthi size sifike kwi-Sunday law. So what we've looked here is at external events. Manje ke lokhu esesikubhekile la But there were also izigameko ezenzeka internal ngaphandle. events. Kodwa ke bekunezigameko ezenzeka nangaphakathi The kwenkonzo development of futhi. the understanding of the king and the kingdom. Ukuzwisisa inkosi ke nombuso wayo. It stands to reason that the closer you get to an event, Kuyacaca ke manje ukuthi uma ulokhu usondela kwisigameko esithize, the more visibility or detail you're going to see of that event. Shuthi uzobona ngokucacile leso sigameko leso. So the closer we get, more detail, more complexity. Uma ke siloko sisondela ke kuleyo nto kulapho sizobona ukujula nezinye Internal izinto ngale and sigameko leso. Ngaphandle nangaphakathi kwenkonzo. So the question is, what does the United States look like at Sunday law? Umbuzo ke ukuthi ibukeka kanjani iMelika We ke know it nge-Sunday won't be law? simple. Siyazi ke ukuthi angeke ibe Have a look lula. at some Spirit of Prophecy quotes. Sizobheka ke ama-quote kwi-Spirit of Prophecy. Great Controversy, 440, paragraph 2. I-Great Controversy 440, paragraph 2. Ellen White says, and I'll read the portion. What nation of the New World was in 1798 rising into power, giving promise of strength and greatness and attracting the attention of the world? The application of the symbol admits of no question. One nation and only one meets the specifications of this prophecy. It points unmistakably to the United States of America. Uthi-ke Ellen White la, esiphi isizwe salomhlaba omusha ebesivuka sikhuphuka ngamandla ngo-1798 sibonisa isithembiso sokuthi kuyoba isizwe esinamandla futhi sihoha nomhlaba wonke. I-application yale mfanekiso lo ayibuzisi So in this nombuzo. paragraph, Sinye Ellen isizwe White is esigcwalisela clearly lesi prophet, defining the second beast iMelika. of Revelation 13 as the United States. Kule paragraph ke Ellen White uchaza ngokucacile ukuthi le silo lesika Revelation 13 iMelika, United Great States. Controversy 441, paragraph 1. Great Controversy 441, paragraph 1. And he had two horns like a lamb. The lamb-like horns indicate youth, innocence, and gentleness. fitly representing the character of the United States when presented to the prophet as coming up in 1798. Among the Christian exiles who first fled to America and sought an asylum from royal oppression and priestly intolerance were many who determined to establish a government upon the broad foundation of civil and religious liberty. Waye ney'mpondo ezimbili-ke efana nemvu. Le impondo lezi zibonisa ubusha, ubungcwele nokuzithoba, futhi kubonisa kahle-ke isimilo seMelika ngenkathi umprofita eyibona ivuka ngo-1798. Kulabantu laba ama-Christian exiles abalekela eMelika bebalekela ukuhlukunyezwa amakhosi nabapristi. Bekunabantu abaningi lapho bebafuna ukwakha umbuso owakhe nge-civil ne-religious liberty, inkululeko yezenkolo nezehulumende. Abantu-ke laba ababaleka kulo mhlaba wamandulo beza kulo mhlaba omusha. And they're escaping or seeking asylum from royal oppression and priestly intolerance. Babalekela-ke lezi zinto ezimbili, ukuhlukunyezwa amapristi namakhosi. From a corrupt state and a corrupt church. Babalekela uhulumende ongalungile nenkonzo engalungile. Religious liberty, separation of church and state. Bafuna ukwakha-ke umbuso ohlukanisa ezenkolo, ofuthi onenkululeko yenkolo. Hlukanisa ezenkolo nezehulumende. Sizoqhubeka. Their views found place in the Declaration of Independence, which sets forth the great truth that all men are created equal and endowed with inalienable right to life, liberty, and the pursuit of happiness. And the Constitution guarantees to the people the right of self-government, providing that representatives elected by the popular vote shall enact and administer the laws. Le mibono yabo ke bayibhala phansi kwi-Declaration of Independence, yona eshoyo ukuthi bonke abantu badalwe belingana futhi banikezwe ilungelo engeke lisuswe kubo lokuthi baphile babe nenkululeko futhi bathokoze. I-Constitution ke iyabanikeza laba bantu leli lungelo lokuthi bazibuse, futhi iyasho ukuthi abantu abakhethwe abantu yibona abazaw faka noma balethe imithetho. So these exiles declared themselves independent from labantu ke ababalekelayo inhlukumezo le bazibeka njengabantu abazimele. Formalized it or made it law in the Constitution. Bese ke leyo nto leyo bayibhala phansi bayenza umthetho ku-Constitution. Great Controversy 441.2. But the Great Controversy 441.2 spake as a dragon, and he exercises all the power of the. Did I skip a paragraph? I'm sorry. Continuing on that paragraph. Freedom of religious faith is also granted. So Every man being permitted to worship God according to the dictates of his conscience. Republicanism and Protestantism became the fundamental principles of the nation. These principles are the secret of its power and prosperity. The oppressed and downtrodden throughout Christendom have turned to this land with interest and hope. Millions have sought its shores, and the United States has risen to a place among the most powerful nations of the earth. Inkululeko ke yezenkolo nayo ke yayikhona lapho wonke umuntu enikezwe ilungelo lokuthi akhonze uNkulunkulu ukuya ngonembeza wakhe. I-Republicanism ne-Protestantism kwaba ke izisekelo, imithetho yesekelo yalesizwe lesi. Le mithetho le izizo izinto ezenza ukuthi lesizwe sibe namandla siphumelele. Abantu abahlukunyeziwe ababalekayo le kulamazwe obuKrestu beze kulelizwe leli beza ngethemba. Amamiliyoni alabantu baze Two horns kulelizwe represent futhi republicanism iMelika ke ikhule yaba and isizwe esinamandla Protestantism. Kakhulu emhlabeni. Sinamaphondo amabili ke i-republicanism ne-Protestantism. Freedom from royal oppression and priestly intolerance. Inkululeko ke ukuthi abantu bangahlukunyezwa amakhosi futhi bangahlukunyezwa abapristi. Great Controversy 441.2. But the beast with lamb like horns spake as a dragon, and he exerciseth all the power of the first beast before him, and causes the earth and them which dwell therein to worship the beast whose deadly wound was healed, saying to them that dwell on the earth that they should make an image to the beast which had the wound by a sword and did live. Great Controversy 441.2. Kodwa-ke lesilo esifana newundlu sakhuluma njengodrako futhi sasebenzisa amandla alesilo sokuqala ngaphambi kwaso senza bonke abantu abahlala emhlabeni ukuthi bakhonze isilo sokuqala isilo lesi esalatshwa inxeba laso futhi sasithi kubantu abahlala emhlabeni So kumele this benze beast is going to umfanekiso speak wesilo as a dragon. Esahlatshwa kodwa saphila. Lesilo esikhuluma njengodrako. And we are going to investigate what that means. Futhi-ke sizozama ukuyibhekisisa ukuthi isho ukuthini leyo nto. So there is a change. The second beast will make an image to the first beast. Kunoshintsho-ke lesilo sesibini sizoyenza-ke umfanekiso kwisilo First sokuqala. Beast had a corrupt church and a corrupt state. Lesilo sokuqala sasinebandla What does that nehulumende look like ongalungile. For the second beast when he makes that image? Iyobukeka kanjani-ke kulesilo sesibili uma senza lo mfanekiso? Great Controversy 442.1. The lamb like U-Great horns Controversy and dragon voice of the 442.1. Symbol point to a striking contradiction between the professions and the practice of the nation thus represented. The speaking of the nation is the action of its legislative and judicial authorities. By such action, it will give the lie to those liberal and peaceful principles which it has put forth as the foundation of its policy. Lamaphondo ke lesilo samaphondo angathi ewundlu nokukhuluma njengodrako kubonisa ukuziphikisa ekwenzeni nokukhulumeni kwalesizwe lesi. Ukukhuluma kwesizwe kusebenza kwe-legislative ne-judicial authorities zesizwe. Ngezenzo ezikanje ke izobonisa ukuziphikisa iphikise futhi le These horns, lemithetho le eyibeke republicanism and njengesisekelo sayo. Protestantism, represent the profession of the United States. Lamaphondo la amabili i-republicanism ne-Protestantism abonisa lento le iMelika eyishoyo. The dragon voice represents its practice. Ukukhuluma njengodrako ke kona kubonisa lezinto ezenzayo. And Ellen White says there's a striking contradiction that has developed between the profession and the practice of the United States. U-Ellen White ke uyasho uthi kunalokuziphikisa kulesizwe saseMelika Go kulezinto on to abazishoyo explain nezinto more about abazenzayo. The speaking. Uyaqhubeka ke ukuchaza ngokubanzi ukukhuluma lokhu. Oh, she explains that this speaking is the action of its legislative and judicial authorities. Uyachaza ke ukuthi ukukhuluma lokhu kwalesizwe ukusebenza kwe-legislative Legislative. ne-judicial That's authority. Congress. I-legislative kukhulunywa lapho ngophalamende noma i-Congress. That consists of the Senate and the House of Representatives. Futhi yona ke iyakhwe nge-Senate ne-House of Representatives. The judicial. I-judicial yona. That's the Supreme Court. Lapho ke kuba And all ne-Supreme the other Court courts. Nalezi ezinye ke inkantolo. So there is a striking contradiction between what the United States is professing and what it's going to speak through its legislative and judicial authorities. Kunalokuziphikisa ke lapho kulento eshiwo lesizwe saseMelika kodwa naloku ekwenzayo nge-legislative ne-judicial authorities zayo. The last portion of the quotes says, the prediction that it will speak as a dragon and exercise all the power of the first beast plainly foretells a development of the spirit of intolerance and persecution that was manifested by the nations represented by the dragon and the leopard-like beast. And the statement that the beast with the two horns causes the earth and them which dwell therein to worship the first beast indicates the authority of this nation to be exercised in enforcing some observance which shall be an act of homage to the papacy. Ithi ke le lesithi izokhuluma njengoDrago futhi isebenzisa amandla esizwe esilo sokuqala ibonisa ke isikhathi lapho kuzofika intshutshiso eyayifana na nale ntshutshiso sasizibona kulezizwe ezimelwe idragon ne leopard like beast, isilo esifana ne leopard. Lesisho sokuthi uwenza bonke abasemhlabeni ukuthi bakhonze isilo sokuqala sibonisa ukuthi amandla alesizwe azosetshenziswa ukuphoqelela abantu ukuthi bathobele This noma act of homage to the bakhonze papacy i-papacy. is what we refer to as Sunday law. Lento leyo ukuthi bakhonze i-papacy iyona lento yokuthobela i-papacy noma ukukhonza i-papacy iyo But into it esibiza i-Sunday law. develops. Kodwa ke kuthiwa iyakhula lento. There is a development of the spirit of intolerance and persecution before you Kuthiwa get to the Sunday law. Iba into ekhulayo phambi kokuthi ufike kwi-Sunday law. Lo moya lo wokuhlukumeza uyakhula. And Ellen White is focusing on two branches of the United States government. U-Ellen White ke yena ubheke lokubili lamagatsha amabili She ehulumende does not yaseMelika. name the executive branch. Akakhulumi nge-executive branch. She's focusing on, she's taking our focus off the executive branch. Uyasisusa ke ukuthi singabheki kakhulu i-executive branch. And nowhere in these passages does she speak of these horns being broken. Futhi akukho la kule mibhalo le lapho ekhuluma ngokuthi lamaphondo la azophulwa. What exists is a striking contradiction. Kodwa ke into ekhona esiyibonayo ukuthi kuzoba nokuziphikisa. They say one thing, they do another. Bakhuluma into ethize kodwa babuye benze into ephikisayo. We'd call that hypocrisy. Singasho lokho sithi ukuba Doesn't live up i-hypocrite. to its profession. Ukungaphili ngokuya ngale ndlela le okhuluma ngayo. So if we go back to 2014, which is Sunday law for the priests, Manje ke uma singabuyela ku-2014 lapho ke sibona i-Sunday law yama-priest, we see some major developments. Sibona into ezinkulu ezenzekalayo. Mitch McConnell is leader of the House minority. uMitch McConnell ke uhola ke i-House minority. And he is going to block Barack Obama's nominations for the Supreme Court. Futhi ke uzovimba uBarack Obama ukuthi angafaki abantu ku-Supreme Court. No longer will there be representatives on the Supreme Court that profess freedom of religion. Angeke manje ke ku-Supreme Court kusaba nabantu abakhuluma noma abamela inkululeko yezenkolo. So major developments connected with the judicial branch. Kuyizenzakalo ezinkulu ke lezo ezimayelana ne judicial branch, Major i-Supreme developments Court. with the legislative branch. Futhi-ke kwenzeka nezinto ezinkulu nakwi-legislative branch. Steve Bannon, Jeff Sessions, Stephen Miller will begin the purge of the GOP. USteve Bannon, Stephen Miller, noJeff Sessions bazoqala ukuhlanza Stephen i-GOP. Miller, uStephen Jeff Miller, Sessions. Jeff Sessions. And the Republican Party will be purged of centrists or moderate Republicans. Bazokhipha-ke kwi-Republican Party labantu abame phakathi nendawo noma ama-moderates, ama-centrists. And become a far-right Christian extreme movement. Bazoshintsha-ke i-Republican Party ukuthi ibe yi-far-right extreme Christian movement. All these developments happen while Barack Obama, a Democrat, is president of the United States. Zonke lezi zinto ke zenzeka uBarack Obama, i-Democrat, eloko ewu-president The executive branch is waseMelika. powerless to stop these developments. I-executive branch, upresident waseMelika lo, uyahluleka ukuthi angazivimba lezi zinto ezenzakalayo. And what is set in motion in 2014 cannot be undone. Futhi lokhu okwaqala ngo-2014 ke angeke kusakwazi ukubuyiselwa emuva. So this striking inconsistency between the United States profession and its practice is in motion now. Manje ke lokhu uziphikisa lokhu phakathi kwenkulumo yaseMelika nezenzo zayo sekuyinto ke esiyibonayo iyenzeka namanje. And when they give lie to their profession, they're setting up the image of the beast. Futhi ke uma bephikisa lokhu abakushoyo, siyabona ke kanjalo ukuthi bazabe bakha And if you umfanekiso give wesilo. homage to the papacy, you receive the mark of the beast. Futhi ke uma uthobela ipapacy kanjalo ke uzothola iphawu lesilo. External events that are preparing us for the Sunday law crisis. Izinto ezenzeka ngaphandle kwebandla ke lezi ezisilungisela iSunday law. But also warnings to us as a movement. Kodwa nakithi ke kuba ke ama warning lawa njengo movement. So how does this apply to us? Lento ke thina isithinta kanjani? So we understand that the mark of the beast Siyazwisisa ke ukuthi iphawu lesilo and the seal of God nephawu likaNkulunkulu are our only two options. Yizo izinto ezimbili kumele sikhethe kuzo. A mark and a seal are essentially the same thing. I-mark ne-seal kuyinto eyodwa, lephawu. You could get the seal of the beast and the mark of God. Singasho sithi i-seal ye-beast noma i-mark kaNkulunkulu. Where do we receive the mark of the beast? Lephawu ke lesilo silithola kuphi? In our hand, Esandleni, and in our forehead. Nasebunzini. Which represents practice and profession. Ichaza ke ukuthi kuba ukukhuluma futhi nokuyenza into. Seal of God. Phawu leli likaNkulunkulu. Where do we receive it? Silithola kuphi? We know we receive it in our forehead. Siyazi ukuthi nalo kumele silithole ekhanda, But using emabunzini parable wethu. methodology, comparing Kodwa and ke uma contrasting, it also has to sizosebenzisa be in our hand. i-parable methodology siqhathanisa, siyabona ukuthi futhi nayo kumele ibe sesandleni. Seventh-day Adventists have always been reticent to say that works have any part of our salvation. AmaSabatha ke ahlezi asho ukuthi ke imisebenzi yethu But we know that ayisisindisi. our faith, what's in our forehead, Kodwa-ke siyazi-ke ukuthi inkolo yethu le esebunzini has lethu to be demonstrated, kumele practiced. ibonakaliseke ey'mpilweni zethu, siyenze, siyiphile. There can be no striking inconsistencies. Akumelanga kube nokuziphikisana lapho. So what we see happening on a large scale, we are in danger of repeating on a small scale. Manje lento ke siyibona iyenzeka kwizinto ezinkulu laphayana, siyabona ukuthi nathi sisebungozini sokuthi If our singayenza practice is ey'mpilweni zethu. inconsistent with our faith, we receive the mark of the beast. Uma imfundiso zethu noma ukukhuluma kwethu kungahambiselani nalento esiziphilayo, sizothola Our uphawu faith, lwesilo kanjalo. our doctrines, our teachings, our understanding of prophecy must be pure so that our practice will demonstrate that faith. Inkolo yethu, imfundiso zethu, lezi zinto esizishoyo kumele kube izinto ezingcwele, futhi ke nempilo zethu kumele zihambiselane naloko esikushoyo. So when we look at the United States, they don't stop professing. Uma ke sizobheka iMelika, abayeki ukukhuluma lezi zinto ezinhle abazikhulumayo. But there is no practice. Kodwa into esiyibonayo ukuthi abasaziphili lezi zinto. Bring that into our personal lives, and that results in the mark of the an image to the beast. Mawuyiletha ke nasey'mpilweni zethu leyo nto, siyayibona ukuthi nathi kanjalo silithola kanjalo iphawu lesilo. We're the people raised to give the three angels messages. Siyithi ke labantu abavuswe ukuthi baphane ngale Second milayezo angel's yama message, three Babylon is angels. fallen, is fallen. I-second angel ke iyasho ukuthi iBabylon liwile, liwile. So we're the experts on Babylon. Yithina ke abantu abazwisisa kahle iBabylon. Revelation 14:8. Revelation 14 verse 8. Babylon is what? Yini iBabylon? It's a great city. How do we find out about Iyisizwe that great esikhulu. city? Sithola kanjani ke le In sizwe Revelation esikhulu? 16:19, it's divided into three parts. Revelation 16:19 uthi ihlukane kathathu. Verse 13, dragon, beast, false prophet. Verse 13 uthi i-dragon, i-beast ne-false prophet. So what is the profession of these entities? Kuyini ke imfundiso noma lokho okushiwo If we yile zinto understand their lezi ezintathu? profession, we will understand their practice. Uma sizwisisa ke ukuthi bathini noma bafundisani, sizozwisisa So ukuthi when we look at the benzani beast, futhi. we think of Catholicism. Uma sibheka ke isilo, siyazi ukuthi i-Catholicism. The false prophet is Protestantism. I-false prophet yona siyazi ama-Protestant. And what have we always said the profession of the dragon is? Futhi ke sihlezi sithini nge-dragon ukuthi yona ifundisani, iyini, ikholelwa kwini? Spiritualism. Iyi-spiritualism. Paganism. Ne-paganism. All the isms. Wonke lama-ism. You can put atheism in there. Ngafaka ne-atheism lapho. And what's the difference between the three? Futhi ke yini umehluko phakathi kwalezi zinto ezintathu lezi? Catholicism makes a profession of Christianity. I-Catholicism yona ke izibiza ngokuthi bangamaKristu. As does Protestantism. Kuyafana ke nama-Protestant. The difference with the dragon is there's no profession. Umehluko ke nge-dragon ukuthi yona ayisho kanjalo. When we come down to Sunday law, we have to factor in all three entities. Uma sifika-ke kwi-Sunday law kumele sikubone konke lokhu. And not just focus in on Catholicism and Protestantism. Singabheki nje kuphela i-Catholicism ne-Protestantism. So so what we want to explore is this relationship between profession and practice. Into esifuna ukuyibheka yile nto le phakathi kwenkulumo zale zinto nezenzo. Major line. Asiye ke sibheke ilayini yethu enkulu. And overlay it with the parable of agriculture. Bese ke siqhathanisa nalo mfanekiso we-agriculture. That message came in 1989, the first angel's message. Yafika ke leyo message ngo-1989, first angel's message. Which said, wake up, you're a wicked farmer. Eyathi vuka ke umlimi ongalungile. There's a harvest coming and you're nowhere near ready. Kunesivuno esizayo futhi awukakasilungeli leso sivuno. So there is a preparation. Kuba ke nala kulungisela. Out those thorns and thistles. Kukhishwa lama thorns nama thistles. Because the fear of God has been put into you. Ngoba umoya kaNkulunkulu ufake kuwe. And 9/11, you're ready to sow that seed. Futhi ke ngo-9/11 ke usulungile ukuthi ungahlanyela le mbewu. To germinate that seed, you're going to need rain. Ukuthi le mbewu ke iqhamuke uzodinga imvula nje, imvula e-right nje. Those showers are going to produce a blade. Lezo imvula lezo ke zizoyenza ukuthi kuqhume. And an ear. Futhi ke kube nendlebe. In order to bring that fruit to maturity. Futhi ke ukuze lezo iy'thelo zakho zivuthwe kahle, rain is needed. Uzodinga imvula yangamuva, latter rain. Sweeten up that grain or fruit ready for harvest. Izoyenza ke ibe sweet le lokudla kwakho kulungele ukuthi kungavunwa. Every good Adventist knows what does fruit represent. Wonke ke amasabatha ayazi ukuthi iy'thelo zimeleni. It represents works or practice. Zimele imisebenzi yethu noma lokhu esikuphilayo. How did it develop that fruit? Sifike kanjani ke ukuthi ikhule le fruit le noma ley'thelo lezi? This is where you receive your faith. Ize ngemvula kulapho ke uthola lenkolo yakho. The rain gives us the doctrines, the messages that will develop the practice. Imvula ke le isinikeza imfundiso zonke lezi zinto ezizosenza ukuthi sikwazi ukuphila le. Futhi ke siyazi ke yonke lemibhalo kaEllen White that says if you're waiting for the latter rain to correct your wickedness, ethi uma ulinde i-latter rain ukuthi izokulungisa ukukhohlakala kwakho, you will be found wanting. Uzozithola usele and not take part in the loud cry. Futhi angeke ukwazi ukuba ingxenye ye-loud cry. The practice of our faith has to be demonstrated. Kumele siyiphile inkolo yethu. But that fruit is developed before Sunday law. Kodwa ke leyo lezo iy'thelo lezi zivela ngaphambi kokuba ufike ku-Sunday law. Here to get rid of any striking contradictions. Sinalesi sikhathi lesi ukuthi sikwazi ukususa konke okuphikisanayo. All the latter rain does is ripen the fruit that already existed prior to Sunday law. Into nje eyenziwa i-latter rain ukuthi ivuthiswa i-fruit noma iy'thelo bezikhona phambi kwe-Sunday law. What the Sunday law crisis will do is reveal what fruit you have. Into ezoyenzwa lesigameko lesi se-Sunday law ukuthi sizoveza ukuthi ubunesithelo esinjani. Ukuziphikisa kwethu kuzovezwa ngaleso sikhathi. It will reveal what fruit was developed prior to Sunday law. Izoveza ukuthi ingabe besikhulisa iy'thelo ezinjani phambi kwe-Sunday law. So the agricultural model makes that very clear. Iyayichazisa, iyiveza kahle ke i-agricultural model leyo nto. The question is then, what is that practice that should be demonstrated before Sunday law? Manje ke umbuzo yilowo ukuthi yini lezi zinto ekumele sizenze phambi kokuthi sifike kwi-Sunday law. So again, the closer we get to Sunday law, the more detail we see. Kanjalo ke siyabona ukuthi uma silo sisondela kwi-Sunday law sichaziseleka kangcono. In the external and in the internal. Kwizinto ezenzeka ngaphandle nangaphakathi kulo movement. Even when we're considering the internal kingdom, ngisho noma sibuka ngaphakathi kombuso, with Elder Parminder's studies this weekend, we're seeing more detail of the kingdom. Ngey'fundo zika Elder Parminder siyabona kangcono umbuso ukuthi unjani. That makes sense because we're getting closer to Sunday law. Kuyacaciseka lokho, kuyazwakala lokho ngoba kubonisa ukuthi siyasondela ku-Sunday law. Get more clarity. Kumele silindele ukuthi sizochaziseleka kangcono. Okay, so the spirit of prophecy gave us insight into how the United States will behave during Sunday law. I-spirit of prophecy ke sisibonisile ukuthi iMelika izoziphatha kanjani uma sifika kwi-Sunday law. That it's a progressive development. Ukuthi kuyoba yinto eza kancane kancane. And we can mark 2014 as a major turning point in that development. Nokuthi ke singabona u-2014 kuyisigameko esikhulu kakhulu kulelo hambo lolo. So it is beginning the work of paying homage to the first beast. Siyabona ke ukuthi iqala ukwenza lo msebenzi ukuthi ikhonze isilo sesibili sokuqala. Again, the danger for us as individuals is doing the same. Futhi ke siyabona ubungozi kithi ngamunye ngamunye ukuthi nathi singenzi into efanayo. So are we going for time? So we're looking at faith and practice. Sibheke ke inkolo yethu nokuyiphila leyo nkolo. Left my ruler. So what we'll do is we'll consider the line of restoration. Into ke sizoyenza manje sizobheka i-line ye-restoration. What is it that when we need to believe and to put into practice? Yini le ekumele siyikholwe futhi ke siphile. Let's consider Eden to Eden. Asike sibhekeni i-Eden to Eden. So Genesis chapter 1, God created man in his own image. Genesis chapter 1, uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso In the image wakhe. of God created he them. Ngomfanekiso wakhe kaNkulunkulu wabenza bona. Male and female created he them. Owesilisa nowesifazane wabadala. And he gave them dominion. Wabanikeza ke bobabili So both male and ububusa. female had dominion. Kubili bobabili owesilisa nowesifazane banikezwa ukubusa. And of course, sin enters. Siyabona ke ukuthi isono siyangena. And they lose their dominion. Futhi ke balahlekelwa yilokubusa kwabo. They had dominion over the fish of the sea and the fowl of the air. Babe nokubusa phezu kwenyoni na inhlanzi. And all of that is lost with sin. Konke lokhu ke balahlekelwa uma benza isono. There's going to be an attempt to get dominion back. Bazozama ukuthi bathole lokubusa kwabo bakulahlekela. The only thing that man can have dominion over is woman. Into ke owesilisa angakwazi ukuthi ayibuse siyabona lana yilo wesifazane. After all, it's all her fault. Ngoba ke uthi ke uye odale konke lokhu. Over a period of time, dominion is taken from woman and taken by man. Siyabona ke ukuthi ekudluleni kwesikhathi lokubusa kuyathathwa kowesifazane kubekwa kuwesilisa. We call it patriarchy. Siyibiza ke leyo nto ke ukuthi patriarchy. He can't control the birds of the air or the fish of the sea. Akazi ukuthi angabusa inyoni ney'nhlanzi. Akazi ukuthi angabusa nomhlabathi. The only thing that he can have dominion over is woman. Into eyodwa ke angakwazi ukuthi abe nokubusa phezu kwayo ilo wesifazane. And what could have been a blessing for both of them. Into ke mhlambe ibingaba isibusiso kubo bobabili turns into the most abusive oppression that is possible. Kugcina kuba ukuhlukumeza okujule futhi okubi kunazo zonke, kunako konke. And that is why we say sexism. Kungakho ke sisithi i-sexism is the most iyi The words are failing me. Ayangibalekela amagama. That's not the first word. I'll come back to it. It's the most oldest, thank you. Indala. Deepest. Futhi ejulile. Most fundamental. Futhi ke eyisisekelo. Form of discrimination. Kuzo zonke indlela zokucwasa. Genesis 1, the curse of sexism. Genesis chapter 1, isiqalekiso se-sexism. Genesis, oh sorry, not Genesis 1, Genesis 3. Genesis, Genesis 1, Genesis 3. Genesis 4, the story of Cain. Genesis 4, ibali lika Cain. And what Cain, the story of Cain is how is that discrimination that is born out of religious intolerance. Leli bali ke lika Cain libonisa lokucwasa lokhu abantu uma becwaswa ngokwenkolo. Cain was determined to worship God according to his own faith. uCain bekafuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yakhe. Instead of bringing a sin offering, he brings a thank offering. Nokuthi alethe isihlatshelo sesono uletha esokubonga yena. He was very happy with himself. Bekazithanda kakhulu kakhulu Felt nje. no need of a sin offering. Futhi bekangaboni isidingo sokuthi alethe umhlabelo But couldn't tolerate wesono. somebody who did. Kodwa-ke bekangafuni ukubona omunye umuntu oyenzayo leyo nto. Someone who practiced what they believed. Bekangathandi ukubona umuntu ophilayo inkolo yakhe. And so we see, I'll just put FW for false worship here. Sesiyabona-ke lapho ngizofaka u-FW kwi-false worship. The curse that comes from intolerance. Lesi siqalekiso-ke esiza ngokuthi abantu bangakwazi ukubekezela inkolo zabanye. We come down to Genesis 10. Siza-ke kuGenesis 10. And that story has been told very well. Lelo bali-ke lichazwe kabanzi. The curse of Ham. Isiqalekiso sikaHam. Of racism and ultimately slavery. Nemiphumela ke eye-racism nobugqila. And what's our very next story? Liphi ke ibali elilandelayo? The very next story is Genesis chapter 11. Ibali elilandelayo lapho siyabona uGenesis chapter 11. And it's the story of the Tower of Babel. Futhi ke iyibali le Tower of Babel. So we're going to take a little look at that story. Sizobheka ke lelo bali. And if you could turn to Genesis 11. Uma ke singaya ku Genesis 11. Sorry, I've misplaced my Bible. iBhayibheli lami angisayiboni. I've got it. Genesis 11. Genesis 11. Genesis 11, we'll read the first 4 verses. Genesis 11 sizofunda amavesi lawa okuqala ke amane. Of one language and of one speech. Umhlaba wonke ke wawukhuluma ilimi elilodwa. And it came to pass as they journeyed from the east. Kwase kwenzeka ke uma behamba besuka e-east. That they found a plain in the land of Shinar and they dwelt there. Bathola indawo eShina bahlala lapho. And they said one to another, Go to, let us make brick and burn them thoroughly. Base bethi omunye komunye, asiyeni senzeni izitina sizishise. And they had brick for stone and slime had they for mortar. Babesebenzisa izitshe njengamatshe futhi basebenzisa islime njengodaka. And they said, Go to, let us build us a city and a tower. Base bethi, wozani asakheni umuzi nethawa ezofika phezulu sizakhele igama lethu. Lest we be scattered abroad upon the face of the whole earth. Ukuze singazi ukuthi sichitheke kumhlaba wonke. So this is post flood. Lokhu kwenzeka emuva kozamcolo, abantu bahlala ezintabeni. But as the numbers have increased, kodwa ke njengoba ke sebaba baningi kuba nokuhlubuka. And those that don't want to worship the Creator and keep his laws. Manje-ke laba abangafuni ukukhonza uNkulunkulu nokugcina imithetho yakhe, they cannot tolerate those that do. Abakwazi ukuthi bangabekezela abanye laba abakwenzayo lokho. They pack up and head to the plains. Bathatha-ke into zabo bayahamba baya phansi. And they're going to build a city and a tower. Bathi-ke bayokwakha umuzi nethawa. There was a time Umbhosholo. That when we saw city and tower, Bekunesikhathi-ke lapho bethi masibona lo muzi nombhoshongo, we saw church and state. Besibona i-church and state. The city being the state, Umuzi-ke sithi wona and the tower being the church. Uhulumende, umbhoshongo-ke sithi But we kuyibandla. Want to have a closer look at what that tower represented. Kodwa-ke sifuna ukubhekisisa kahle lokho ukuthi isho ukuthini leyo tower, lowo mbhoshongo. We're going to go to Patriarchs and Prophets 119, paragraph 1. Sizoya ku-Patriarchs and Prophets 119, paragraph 1. The dwellers on the plain of Shinar disbelieved God's covenant that he would not again bring a flood upon the earth. Many of them denied the existence of God and attributed the flood to the operation of natural causes. Others believed in a supreme being and that it was he who had destroyed the antediluvian world, and their hearts, like that of Cain, rose up in rebellion against him. Laba-ke bebahlala kwi-plain yaseShayina babengakholwa isivumelwano sikaNkulunkulu sokuthi angeke asaphinda alethe uzamcolo emhlabeni. Abaningi babo bebaphikisa nokuthi uNkulunkulu ukhona, bathi uzamcolo wenzeka nje ngezinto zendalo. Abanye bebakholwa ukuthi ukhona umuntu ophezulu ophethe umhlaba wonke, futhi bebakholwa ukuthi wuye owabulala owaqeda izwe. So let's notice these people Kodwa who are inhliziyo built zabo the njengoCain tower. Bezimzonda. Asibabukisiseni-ke labantu abakha lo mbhoshongo. Have they built a church? Ngabe bakhe inkonzo na? They don't even believe in God. Abakholwa nokukholwa kuNkulunkulu. They deny his existence. Bayaphikisa nokuthi ukhona. And those that do believe he exists don't like him. Futhi nalaba abakholwayo ukuthi ukhona abamthandi. Ellen White describes what the tower consisted of. Uyachaza ke uEllen White ukuthi ibiyakhe ubwakhe ngani There lo were mbhoshongo rooms for the obunjani. Workers. Uthi bekunamagumbi ke lapho abasebenzayo bangahlala khona. And rooms for their idols. Futhi bekunamagumbi ey'thixo zabo. What kind of idols do you make when you don't believe in God? Ingabe ke uwakha onkulunkulu abanjani uma ungakholelwa These kuNkulunkulu? Are atheists or non-theists. Laba bantu ke ku-ama-atheist noma ama-non-theist. There's a slight difference. Kuyahluka kancane. If we go to Patriarchs and Prophets 120, sorry, 118.5. Uma siya ku-Patriarchs and Prophets 118 paragraph 5. The magnificent tower reaching to the heavens was intended to stand as a monument of the power and wisdom of its builders, perpetrating their fame to the latest generations. Lo mbhoshongo ke omkhulu wawakhelwe ukuthi udumise abakhi bawo ubadumise ngey'nsuku nje ezizayo nakwizizukulwane ezizayo. What were they worshipping? Babekhonzani What did those idols represent? labantu le iy'thixo zabo bezimeleni? Their own power and wisdom, Bekuwukuhlakanipha kwabo namandla wabo. Human glory. Ukudumisa umuntu. Idols of silver and gold represent human glory. Ley'thombe zabo zegolide bezimele udumo So this labantu. is a tower, but not as a church as we understand it today. Manje-ke lo umbhoshongo kodwa hhayi njengenkonzo njengoba thina siyazi Were namhlanje. they religious? Ingabe bebakholwa? Yes, but they worshipped Yebo, themselves. kodwa bebazikhonza bona. So God comes down to see what they're doing. Uyeza-ke uNkulunkulu ukuzobona lokhu bekwenzayo. And he recognizes that if he does not intervene now, there will be nothing will restrain them. Futhi uyabona ukuthi uma engabavimbi manje ayikho into ezobavimba. So he's going to confound their language. Uyeza-ke uxubanisa ulwimi lwabo. I'm just going to give you a few quotes from Google, and you can do this yourself. Ngizonikeza-ke ama-quotes abuya kwi-Google, ungayenza nawe leyo nto, ungazenzela. Google language and culture. I-Google language ne-culture. The phrase language is culture and culture is language is often mentioned when language and culture are discussed. Leso sisho ke sokuthi i-language iyi-culture ne-culture iyi-language, into eshiwo kakhulu uma kukhulunywa nge-language ne-culture. It's because the two have a homologous, although complex, relationship. Yingoba ke lezi ezimbili zinobudlelwane obuxubene kodwa ke obujulile futhi. They're similar, they have the same structure. Zicishe zifana, ziyakhwe ngendlela ecishe ifana. Language and culture developed together and influenced each other as they evolved. I-language ne-culture zivele ngamunye futhi bezithintana uma ziloko zivela. They are inseparable because Awukwazi language ukuzihlukanisa. encodes culture and Ngoba provides the means which culture is shared and passed from one generation to the next. Awukwazi ukuhlukanisa ngoba ziyahambiselana futhi i-language iyona echaza i-culture futhi eyenza ukuthi abantu bakwazi ukudlulisa i-culture yabo. Humans think in language and do all cultural activities using language. Abantu bacabanga nge-language futhi bayenza zonke izinto zabo ze-culture nge-language. Human language can be considered a culture's most important feature, since complex human culture could not exist without language, and language could not exist without culture. I-language ke ibaluleke kakhulu kwi-culture, ngoba iyona esetshenziswayo kuleyo culture. Futhi ke i-culture ibingeke ibe khona kungena language, futhi ne-language ibingeke ibe khona kungena culture. All these people that are going to be scattered. Bonke labantu ke abazosakazwa. What are they going to take with them? Bazohamba nani? Language, culture. Bazohamba ne-language ne-culture yabo. You cannot separate the two. Awukwazi ukuhlukanisa lokho kubili. All their languages may be different. Amalimi wabo, ama-language wabo What is kungenzeka the ukuthi backbone ahlukile. of all their culture? Kodwa ke yini into isisekelo se-culture yabo? Sexism, false I-sexism, worship, racism. Ukukhonza kabi, ukukhonza okungasikona ne-racism. Spread all across the world. Kuye kwasakazeka umhlaba wonke. These people that could not tolerate others that worshipped God, Labantu ke bebangakwazi ukubekezela Abanye now abakhonza can't uNkulunkulu tolerate each other. Nabo sebayahluleka ukuthi babekezelane. And this tower implodes. Bese-ke lo mbhoshongo-ke uyaphihlizeka. That's the fall of Babel. Iwe kanjalo-ke iBhabhele. So we see spread across the world cultures Siyabona that ke have sexism, false worship, umhlaba and racism jikelele, at their very heart. Umhlaba jikelele siyabona lama culture lawa agcwele i-sexism, i-false worship ne-racism. There's not a culture that is not influenced by them. Ayikho ke isiko noma i-culture engachaphazelwanga Of yizo course, we lezi zinto. know that not everybody was scattered. Ke siyazi ukuthi akusiwo wonke umuntu owasakazwa. Some stayed and the city of Babylon became established. Abanye ke bahlala wakhwa ke lo muzi weBabylon. And as time goes on, Babylon Futhi ke will the start isikhathi making a profession of Christianity. Futhi ithe isikhathi masilokhu siqhubeka siyabona ke iBabylon ukuthi nayo izibiza But behind ubuKristu. that profession is still sexism, a false worship, and racism. Kodwa ke emuva kwaleyo nkulumo leyo kusagcwele i-sexism, false worship ne-racism. The difference is all of these that have scattered across the world make no profession. Umehluko ke ukuthi lokho kunye noma laba abanye abasakazeke emhlaba jikelele abasho ngemilomo There will yabo be a lokho. Development of Babylon that will eventually make a profession. Kuzoba nalo Babylon ke ozogcina uba nayo le nkulumo noma le imfundiso. That will give lie to their profession, that will Kodwa have a striking inconsistency. Kodwa babuye baphikise lokho abakufundisayo noma abakushoyo. Baziphikise bona. So we'll leave it here for the moment. Sizoyiyeka lana ke okwamanje. We started by looking at the complexity of Daniel 11:40 part B. Siye sabheka ke ukujula noma kabanzi uDaniel 11:40 B. As an introduction and a proof of how complex Sunday law will be, verse 41. Sizama ukubonisa ukuthi uDaniel 11 verse 41 naye uzojula abe nzima When we kanjani. Look at the Sunday law test, we understand that the image, to, the mark of the beast Uma sibheka ke i-Sunday law leso sivivinyo siyabona ukuthi i-mark of the will beast be received by those whose faith and practice are inconsistent. Izotholwa yilabo bantu ke aba laba inkolo yabo iphikisana Whose nenkulumo profession zabo. And practice are a lie. Labo imfundiso noma inkulumo zabo ziyamanga. And now we've gone back into history to determine, well, what is it that we need to be practicing? Manje ke sesibuyele emuva kwi-history umlando sayobheka ukuthi yini le kumele What is this fruit siyiphile. That needs to be developed before the crisis? Ukuthi yini le ley'thelo lezi ekumele sibe nazo ngaphambi kokuthi So we'll close sifike with prayer and kwi-crisis. Have a short break. Sizovala ke ngomkhuleko bese siba ne break encanyana. Our loving God, uNkulunkulu wethu onothando, we are in awe of your patience and long suffering with your people. Siyababaza ke ukubekezela kwakho abantu bakho uNkulunkulu. And we wait on your goodness to show us more of what we need in this time period. Futhi silindela ke ukulunga kwakho ukuthi usibonise esikudingayo manje. Bless this small break so that we may rest a little before returning. Ubusise leli khefu ke elincane sikwazi ukuphumula phambi kokuthi In sibuye. Jesus' name, amen. Igama likaJesu, amen.